Ngiphinde nginibingelele babukeli emakhaya kanti izindaba ze28 hour news edlala 28 hours a day nizifundelwa yimina. Ezihamba phambili kuleli horror abathakathi bakuleli sebeveze ukukhathazeka ngokungaxhaseki kwabo. Ongumphathi we-MBA Mzansi Bathakathi Association ukhulume nathi wabeka kanje na. Uhulumeni akanendaba nje nabathakathi. Ayikho nje into ebukelwa phansi uhulumeni njengabathakathi. Akasiboni nje sabathakathi baseNingizimu Afrika lo hulumeni. Bakwethu uxhaso lukhona ngapha nangapha kunezibonelelo eziningi zikahulumeni ezikhona kukhona abaholela izingane iqolo iziningi izibonelelo ezikhona sekholelwa ngisho abantu abangasebenzi manje sekunesibonelelo sabantu abangasebenzi labo 350 kodwa thina sabathakathi esinomsebenzi ophathekayo siwenzayo asichasiwe asinathi isibonelelo. Uhulumeni nje ngempela ngazi ukuthi indaba engasithatha serious kanje sabathakathi baseNingizimu Afrika ngoba phela nathi siyasebenza sinomsebenzi nje obaluleke kabi la eNingizimu Afrika. Uyabona nje kulezi insuku sibhekene nalenkinga le yalezi ingane lezi egraduate njalo unyaka uyaqala kuyagraduate imaphakathi nonyaka graduate unyaka usiyophela kuyagraduate sibhekene nalonto leyo. Manje uyabona ile ndlela okusegraduate ngayo inokubukisa phakathi inokubukisa nje phakathi ngoba angazi ukuthi akuthathwa ngani yonke lama graduation enziwe ngenyanga eyodwa kwazi ukuthi mhlambe ngoOctober kuyagraduate sibathakathe ngawo kuOctober kube yilokho nje kuphela lapha cha bazama ukudida thina nje ingqondo nje sabathakathi bendawo ngoba phela neze ethi ingane za graduate owami nje uthi ngithini mina wa graduate nje ka grade R waphinde graduate ka grade 7 noma engasafika ngaphela ke kwa 10 ka kaqedanga isikole kaya ngeuniversity kodwa wa graduate nayo igama lisho njalo kodwa ngeke umbono wami uthi ngithini ihambe poster la ithombe futhi othi ngithini bona babethi mabe graduate ama grade abo ayiba ngoOctober kanje kube yiloko hayi le ukuthi wo May ka graduate wo July August ka graduate wo October ka graduate inokubukisa nje phakathi yonke lonto leyo. Siyathakathaka thina sabathakathi siyathakatha zonke lezi inyanga uMay besithakatha uMay uphekile inyanga zethu zivuvukalelwa amaqakala o July August manje siyathakatha futhi sikhathele situbekile imfene zethu ayifuni lutho seziyaselwa ngisho sihamba nazo endleleni mawuyithumile imfene ayihambe yothakatha umuntu ograduateile usuku uyifice nje itholakala ilele endleleni kusekusile ilanga seliphumile ilele khona lapha endleleni izificwa abantu ihona imfene lapho ngenxa ukuthi manje zikhathele kodwa uhulumeni angeke umuzwe nje ekhipha imali ukuthi cha nanku uchatha abathakathi nani nisebenza kanzima ngoba phela nalomsebenzi wethu ubalekile phela thina sisebenzela lezi ingane lezi zokubukiswa ngazo njengoba nje ukubona graduate kangaka kubukiswa ngalezi ingane zethu engabanga nayo inhlanhla ukuthi ziyofunda emanyuvesi engathi zayikhethela zona ngoba phela ziningi ingane zayifisa nazo ukuthi graduate ngelinye ilanga kodwa kwaba yilokho phela ukuthi ziyafeyila uNkulunkulu akayiphanga ukuhlakanipha kodwa manje laba bagraduate awusengathi babukisa ngazo manje ukuthi zona ke manje ke indaba esingahlakaniphanga engathi zazenza zona senza lo msebenzi nje ngoba phela nazo kuthi cosololo kulezo ingane engagraduateanga mase sibathakatha laba ubabona nje bengayithola imisebenzi kangaka kuthi wakhona unemployment lokho ukuthi abaqashiwe unemployment lo wenziwa yithina phela unemployment lo angithi imisebenzi yethu yonke le ukuthi abantu ba graduate nje bagiye lapha ko UKZN baqashe emveni kwalokho bese bayashisile bashizile bengawuthola umsebenzi imisebenzi yethu yonke lo izenzo zethu lezo sabathakathi kodwa manje uhulumeni akaze ngasibonga ngalokho ngoba phela sisindisa impilo zalezi ingane engagraduateile zona ngoba phela isuke sezino depression ukuthi hey sebezoba ngcono kodwa sibathakathe bengabe besabangcono nabo uyabona nje kunzima nganzami kunzima sicela nje uhulumeni ake sizwele ngempela ngoba kuzothi makusuka la sobe sesithakatha nanaye kuhulumeni uqobo sizomthakatha nje ngempela ngoba kudala uhulumeni wayezivalela ngaphandle sabathakathi kwafika oCovid la oCovid-19 kwaba khona oma lockdown uhulumeni wakhipha imali enikeza amabhizinisi kodwa wazivalela ngaphandle futhi nalapho sabathakathi bendawo akangasinikeza ngisho ama sanitizer ukuthi awu nanka ama sanitizer bathakathi hambani noma sinikeze imali sinansi imali yokuthenga ama sanitizer nithengele imfene zenu ukuthi zisanitize phela amazi yothakatha emzini yabantu cha lutho kwangekho ngisho imali yama sanitizer imfene zethu zayihamba idaphi corona la emzini yabantu size siyigqumise thina ke siyigqumise imfene zethu mase yihaqekile kuba yilokho nje ngoba sinikwa ngisho na vaccine le ukuthi sivaccinate imfene zethu lutho sesikhatheleke ile ndaba isifike la isima khona la sekuthe ngci futhi ke niyazi ke ngane zami thina njengabathakathi ngesilokhu singene emgaqweni sithi siyatoyiza cha sinendlela yethu nje sizobathakatha ngempela nje futhi bona labo umongameli bonke laba abaphathi bezwe abeke ngempela benza into ephathekayo ngane zami sibanikeza nje amaviki ambalwa
uhulumeni nje simnikeza amaviki ambalwa ukuthi enze into efanele asixhase njengabathakathi kungenjalo impela kuzoduma impela nje ikhukhula lezi enisayibonile zincane kabi ingane zami zincane ikhukhula into eseza la eNingizimu Afrika uma singaxhaswa nizoyibona into ukuthi nifana nobani nizozibona ngempethe nifana nobani siyacela nje ngane zami ake nikhuzaneni phela ngane zami zakahulumeni winkosi aningiciki lamakhahlambane ngathi inyama ihlanzwe yikati wenkosi Sisibeka lapho ezaleli ihora kuyothuma kugamanxa ihora sibuye nazo sezimaqaphu. Kanti ke emlaleli ekhaya kuyokusiza ukuthi usubscribe kule channel bese ubeka nombono wakho. Umtheke nomakhelwane omaziyo ukuthi uyathakatha.